Incwadi yokuqala yompostoli uJohane. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphumele ezweni. Yazini umoya kaNkulunkulu. Ngalokhu, bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Lowo moya ongavumi uJesu akasiye okaNkulunkulu. Lowo ungumuphi kuKristu enizwe ngaye ukuthi uyeza. Nakalokhu usefikile ezweni. NingabakaNkulunkulu nina bantwanyana. Nibahlulile ngokuba lowo okini mkhulu kunaye osezweni. Bona bangabezwe, ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Thina singabakaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Ongesiye okaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Bathandekayo, masithandane ngoba uthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke abathandanayo bazelwe nguNkulunkulu, bayamazi uNkulunkulu. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, nokuba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni indodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lukulokhu, kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu, kepha ukuthi yena wasithanda thina, wathuma indodana yakhe ibe yinhlawulo ngezono zethu. Bathandekayo, uma uNkulunkulu wasithanda kanjalo, nathi simelwe ukuthandana. uNkulunkulu akazange abonwe muntu. Uma sithandana, uNkulunkulu uhlala kithi, nothando lwakhe luphelele kithi. Ngalokho siyazi ukuthi sihlala kuye, naye kithi, ngokuba usiphile okukaMoya wakhe. Thina sibonile, siyafakaza ukuthi uYise wayithuma indodana ibe ngumsindisi wezwe. Lo ovuma ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uhlala kuye, naye uNkulunkulu. Thina siyalwazi, sikholwa yilo lolu thando uNkulunkulu analo kithina. uNkulunkulu uluthando, nohlala othandweni uhlala kuNkulunkulu, noNkulunkulu uhlala kuye. Ngalokho uthando luphelelisiwe kithi, ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulelwa, ngokuba njengalokhu enjalo yena, sinjalo nathi kulelizwe. Akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba, ngokuba ukwesaba kunesijeziso, nowesabayo akaphelele othandweni. Thina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu, kepha ezonda umzalwane wakhe, ungumqambemanga, ngokuba ongathandi umzalwane wakhe ambonileyo angethande uNkulunkulu angambonanga. Yebo, lo myalo sinawo, uvela kuNkulunkulu, wokuthi othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe. Incwadi yokuqala yompostoli uJohane. Yilowo nalowo okholwa ukuthi uJesu unguKristu ozelwe nguNkulunkulu, nalowo othanda ozeleyo uthanda naye ozelwe nguye. Ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu, nxa sithanda uNkulunkulu, senza imiyalo yakhe. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe ayinzima. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe. Lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Ngubani onqoba izwe? Uma kungesiye okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu na? Nguye lo oweza ngamanzi nangegazi, uJesu Kristu, kungengamanzi odwa kodwa ngamanzi negazi. Nomoya ungofakazayo, ngokuba umoya uyiqiniso. Ngokuba bathathu abafakazayo, umoya namanzi negazi. Labo abathathu bavumelana entweni inye. Uma samukela ubufakazi babantu, ubufakazi bukaNkulunkulu bukhulu kunalobo,
ngokuba ubufakazi bukaNkulunkulu buyilobu abufakazile ngendodana yakhe. Okholwa yiNdodana kaNkulunkulu unobufakazi phakathi kwakhe. Ongakholwa nguNkulunkulu umenze umqambimanga, ngokuba engakholwanga ngobufakazi uNkulunkulu abufakazile ngendodana yakhe. Yilobu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade, nalokhu kuphila kuseNdodaneni yakhe. Onayo iNdodana unokuphila, ongenayo iNdodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Nginilobele lokhu ukuze nazi ukuthi ninokuphila okuphakade, nina enikholwa egameni leNdodana kaNkulunkulu. Yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe, uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani, siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo, esikucele kuye. Uma umuntu ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesiso esokufa, makacele. Uyakumnika ukuphila, ekunika labo abenza isono esingesiso esokufa. Sikhona isono sokufa, angisho ukuba kucelwe ngaleso. Konke ukungalungi kuyisono. Kukhona isono esingesiso esokufa. Siyazi ukuthi yilowo nalowo ozelwe nguNkulunkulu akoni, ngokuba ozelwe nguNkulunkulu uyazigcina, nomubi akamthinti. Siyazi ukuthi singabakaNkulunkulu nokuthi izwe lonke limi ebubini, kepha sazi ukuthi iNdodana kaNkulunkulu isifikile, yasinika ingqondo ukuze simazi oweqiniso, sikuye oweqiniso, kuye iNdodana yakhe uJesu Kristu. Yena unguNkulunkulu oqinisileyo nokuphila okuphakade. Bantwanyana, zilindeni ezithombeni.